أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi uma ungabala izinto noma izipho noma umusa ka-Allah asenzela wona noma asehlisela wona uzokhathala, angeke ukhone ukubala. Ngempela u-Allah ungumthetheleli wazo zonke izono futhi unomusa. Wallahu ya'lamu, futhi u-Allah wazi ma tusirruna, konke enikufihlayo ezinhliziyweni zenu, konke enikufihlayo enhliziyweni zenu, wama tu'linun, naloku enikuvezayo. Allahu akbar. Walladhina yad'una min dunillahi, futhi labo bantu labo ababiza abanye onkulunkulu ngaphandle kuka-Allah, la yakhluqun shay'an, lezo zinto lezo abazibizayo noma labo onkulunkulu labo ababakhonzayo abadalanga lutho kwabona, ababadalanga. Wahum yukhlaqun, kodwa yibona labo bantu labo ababiza labo nkulunkulu kanye nonkulunkulu babo abayidalwa. Allahu akbar. La yakhluquna shay'an. U-Allah uthi lo nkulunkulu wakho omkhonzayo kanye nawe akadalanga lutho, nawe futhi awudalanga lutho. Wahum yukhlaqun, kodwa nonke wena nalabo nkulunkulu bakho wena obakhonzayo yinina eniyidalwa. Allahu akbar. Bafowethu, uyamuzwa umdala uthini? Uthi wa in ta'uddu ni'matallahi, uma ungathi uyabala izinto nezipho ezinhle nezimbi u-Allah akwenzela zona eziwumusa ophuma kuye. Ikhona into wena oyibona iyimbi phambi kwamehlo akho ngoba umuntu wasemhlabeni, kodwa u-Allah uyazi ukuthi kungani enza lento, uyabazi ubuhle bemphumela yalento wena oyibona iyimbi phambi kwamehlo akho. Uthi u-Allah uma ungathi uyabala angeke uze ufike ndawo, ngeke uze ukhona ukubala. Asikhulume nje manje njengoba ngubheke kanje, mina nawe sivukile, khona abalalile izola bazange bavuke. Ubani ongaba lithini inani lokuthi wena uvuke? Malini ukuvuka? Umbhadale malini umdala ukuthi wena uvuke? Abanye abavukanga. Ubhekile wena ngamehlo njengoba ungibuka nami ngubuka. Njengoba nami ngibukelela ukuze nale foni yami njengoba ngila eklasini. Baningi ade befisa ukuba semsebenzini, baningi ade befisa ukuba seklasini, baningi ade befisa ukubona izihlobo zabo, abasayibonanga, abasavukanga. Bafowethu, indlebe njengoba ulalele nje ukuthi ngithini kuwe, kuwumusa ka-Allah lo. Kuningi bafowethu, ngingabala ngingaqedi. Uma ngingasuka nawe ekhanda ngiyophuma nawe enyaweni ngokubalela isipho nesipho nesipho nesipho, isitho nje sakho somzimba esemzimbeni. Ake ngikutshele nje ngesibindi sisodwa. Isibindi sakho sina more than imisebenzi ewu-500 emzimbeni. Isibindi nje sisodwa. Angisayibali-ke inhliziyo ngoba iyona njini leyo. Angisabali ubuchopho. Angisabali imithambo yegazi la igazi ligijima khona. Angisabali amathumbu, angisabali amaphaphu njengoba uphefumula nje yila maphaphu la. Bafowethu. Angisabali inyongo. Angisabali inyongo ngoba nje inyongo ukuze wena ukhona ukuyoyithuma wena, inyongo ebolisa lokho kudla lokho. Bafowethu, singabala singaqedi. I-eyesight yakho njengoba ubona abanye banamehlo ababoni. Njengoba unamakhala wena, abanye banamakhala kodwa bakhona ukuhogela. Njengoba unolimi, abanye banolimi kodwa bakhona ukukhuluma. Bafowethu, ake sihlaleni sibonga ngaso sonke isikhathi nje sithini? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inkazimulo imfanele u-Allah, nodumo lonke lumfanele u-Allah. U-Allah uyena omkhulu ophakeme kakhulu, akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe.
ayikho into ongayishintsha, awunawo amandla okushintsha noma yini. Yonke inhlobo yamandla iku-Allah. Allahu akbar, ngoba u-Allah uphakeme kakhulu futhi unamandla phezu kwayo yonke into. So angathi Allah angasipha amandla, asinikeze tawfik, asivule amehlo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sihlale simbonga nje umdali wethu zikhathi zonke bafowethu. Ngiyabonga. Assalamu alaikum.